Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikuthulela zona bukhoma ekumkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze nohlonze kusihlonjeni. Asikaze sibone izinto nje kwabantu abahamba bonke be-4 siswele ngisho amandla. Izakhamuzi zakwaDweshula eSayidi KwaZulu-Natal ikhala ngokwenyuka kwezinga lobugebengu kulandela isehlakalo sakamuva sokubulawa kwamalungu omndeni amane akwaCele adutshulwe ngaphambi kosuku lukaNcibijana. We arrested across the province 1,160 suspects. Amaphoyisa kanye nabezimo eziphuthumayo eGauteng bathi ithelithe lezinto imikhankaso yabo yokunqanda ukudlebeleka ebantwini ngesikhathi bebhiyozela ukungena onyakeni omusha. Seen quite a big upswing in terms of families, Nelson Mandela Bay being the most magnificent destination for families. Njengoba sasiphela isikhathi samaholide amabhisha amaningi Nelson Mandela Bay abehanjelwe izinkumbi zabantu abebejabulisa ngolwandle nokube nomthelelo omuhle kosomabhizinisi bendawo. Nabomlilo othathe kaMjokwana umlilo othatha uphanguhangu libumbene lomkhothi ihora nina bendlula mithi yamakhosi sibingelela onyakeni omusha xeke ithimba ke selididiyele okwambuka ukuphakela zona angihlale kuzona ithondo nazi indaba ngolikaMageba. Umphakathi wakwaDweshula ngaphansi komasipala uMzumbe eduze kwaseSayidi KwaZulu-Natal ukhathazekile ngemva kwesehlakalo eseyishiya ubambo ngezansi ngesikhathi kudutshulwa amalungu omndeni wakwaCele adutshulwe ngolwesithathu. Amaphoyisa athi amadoda amane agasele kwaCele ezofuna ngodli imali asedubule bulala umama wekhaya indodana kanye namadodakazi akhe amabili. Umndeni wakwaCele uqale kabuhlungu unyaka omusha kulandela ukubulawa kwamalungu amane omndeni. Unkosikazi uGrace Cele, indodana yakhe uSicelo namadodakazi akhe amabili uLindokuhle noNondumiso zafinyezwa ngemzuzu yokugcina yonyaka izimpilo zabo. Kuthiwa uSicelo nomakoti wakhe babehleli kurondo wabo ngaphambi kwamabili lapho amadoda amane angena ngezicapha efuna imali. Kuthe lapho bengayitholi badubula babulala uSicelo. Abasolwa kuthiwa bashaya umakoti ngezimpama zobhushu ngaphambi kokumhudulela endlini enkulu lapho bafika badubula babulala khona uGrace Cele namadodakazi akhe amabili. Istokfela sike sadlalwa like kodwa besingasadlalwa. Nanokuthi mhlambe kuwe kwenzekeke mabeboleka imali bayithola umama omdala bebolekisa ngayo imali. Kodwa noma ngingasayini nalo ulwazi kahle hle ukuthi besabolekisa noma beseyekile yini. Angazi ukuthi singathini ngoba bengcono nokuthi bemunye noma bebabili. Asikaze sibone izinto nje kwabantu abahamba bonke be-4 siswele ngisho amandla ngoba sazi nokuthi noma sesibafihla bazofihleka kanjani abantu abaningi kangaka. Sifisa ngisho ukuthi sithole usizo. Lesi sigameko sakamumva siveze ukukhathazeka ngezigameko zobugebengu obunodlame endaweni. Ngesonto eledlule owesifazane osemusha watholakala ebulewe kanti isalukwazi sadutshulwa sabulawa ngenyanga edlule. Igaba zikhona ziningana. Mayelana ke nokulandeleka kwama case kuye kubenzinyana because i-department inento ethi i-case uma ngabe ukuthi kudilwa nayo umuntu okudilwa nayo kuba umuntu oyi-close family member okufanele kube uyena okwazi ukulandelela ngecase aphinde futhi ke anikezele ngeinformation mekuthi kufanele anikezele ngayo kubantu ke abahlukahlukene. So ke sikuleso simo sekuzokwenzeka ke lesiphihli ke sa ngomhla ka-31 December esikhulu kakhulu ke sona. Umasipala waseMzumbe uthi uhlela ukufaka izibane emgwaqeni ukuze indawo yasemakhaya ivikeleke. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC kwaDweshula. Lokho kwaba yiphini likaNgqongqoshe zokuthutha uDikeledi Magazi uzobe kwendlini yakhe yokugcina kusasa ePulukwane esifundazweni iLimpopo. Owayeyiphini likaNgqongqoshe emnyangweni wezokuthutha uDikeledi Magazi uzobekwa endlini yakhe yokugcina kusasa ePolokwane wedlule emhlabeni eseneminyaka engama-70 ubudala. Abomndeni bamchaze njengomholi obenomusa nozwelo. She was also a very wonderful person, community person, even before we come to the family. She has a good relationship with everybody. She also was a very good person, a good family member, a good parent.
Uchazwe njengesishoshovu besikhuthele kakhulu njengoba wabanegalelo ngokusungulwa kwezinhlaka zamaziko enyunyane yezisebenzi iNehawu eLimpopo. She was politically active in the underground structures of the ANC. She was also a very active member of FETRO. Those who don't know, FETRO is Federation of Transvaal Women, a forerunner or a placeholder of the Women's League at that time. 2020 sesikulindeleke ukuba ube ngosemqoka kwezombusazwe njengoba kuzosingathwa ukhetho lohulumeni lezindawo kanti kulindeleke nesinqumo senkantolo yomthethosisekelo esesidonsa isikhathi eside ngodaba leplaza likaMengameli wezwe iPharaphara. Kubhekwe lukhulu kwezombusazwe kulonyaka njengoba kuhlangana iminyaka engama-50 selokhu kwaba nomzabalazo wabafundi baseSoweto ngo-1976 kanti kuwona lonyaka kuzobe kuhlangana iminyaka engama-30 kwethula usomqulu womthethosisekelo wezwe. Allow me to briefly cast my mind back to the 8th of May 1996. This was the day when the Constitution was adopted by the Constitutional Assembly. Speaking in my capacity then as chairperson of the Constitutional Assembly, I described this, our Constitution, as our new nation's birth certificate, reflecting the history from which we have emerged and the values of human dignity, equality, and freedom that we now cherish. Ezinye zezindaba ezobe zibhekwe ngabomvu kubalwa isinqumo ngodaba lweplaza likaMengameli wezwe iPhalaPhala kanye nokhetho lohulumeni bezindawo. Our expectation on this occasion is that we will go over the 100,000 mark contestants, in other words, candidates in the election. So by all accounts, our elections in South Africa are highly competitive. We need to tell the Chief Justice that for as long as PhalaPhala is not released, every month we are going to come here to make a picket in demand of the release of the PhalaPhala report. Njalo elakuleli lizophuthelwa ingqungquthela yabaholi be-G20 ezosingathwa eMelika ngemuva kokuba eWashington DC ikhethe ukumema iPoland esikhundleni seNingizimu Afrika. Amaphoyisa kanye nabezimo eziphuthumayo esifundazweni eGauteng bathi ithelo ezinhle imikhankaso yabo yokuvimba labo ndlebekazizwa abebedlebeleka ngesikhathi indimbane zabantu ilungiselela ukungena onyakeni omusha. Kunabathileke abagaqa amasongo kasigonyela ngenxa uphuzo oludakayo bebeshayela ukulwa kanti abanye baboshelwe ukuzama ukufumbathisa amaphoyisa bebabopha ngoba bewosikhwili phambana nobhoko. Abethechithisa kamaphoyisa emgwaqeni yehlukene esifundazweni iGauteng enza isiqiniseko sokuthi ayabaxhakathisa osikhwili phambana nobhoko abenza umathanda emgwaqeni. We arrested across the province 1,160 suspects. Of those we had, remember we also had 10 focus areas. One of those focus areas were for liquor compliance. We also had for domestic violence to ensure that those perpetrators are arrested. Amaphoyisa omkhandlu waseGoli athi azikho izehlakalo ezingako ezibikiwe ngesikhathi abantu bebungazela ukungena onyakeni omusha. With confidence I can say that our efforts and our initiatives have made a greater impact within the city of Johannesburg. We didn't receive any reports of major incidences from the 31st crossing over into the 1st of January. Abezimo eziphuthumayo bathi zehlile nezigameko zokulimala kwabantu kanti nezimoto zabo ezithwala iziguli besingacaluzi zilanda asebelimazene. EMS had officers deployed across all 7 regions of the city, and we remained on high alert to respond to any emergencies. Through our public education and fire safety awareness campaigns, together with inspections and enforcement, we saw better compliance from residents, businesses and traders. Amaphoyisa athi kukhona abebezama ukugwazela amaphoyisa ngemva kokuthi beboshelwe amacala ehlukene. Kulindeleke ukuthi wenyukeke umthamo wezimoto ngalempela sonto njengoba iningi labantu lizobe libuyela esifundazweni iGauteng ngemva kwesikhathi samaholide asehlobo.
Uphiko olubhekela imingcele iBorder Management Authority lithi ezokuphepha iqine kakhulu emingceleni iBeitbridge phakathi kweNingizimu Afrika kanye neZimbabwe kulindeleke ukuthi kubonakala ukwanda kwesibalo sabantu abaphuma bengena benqamula imingcele ikakhulukazi ukuxhumanisa iNingizimu Afrika namazwe omakhelwane njengeZimbabwe, Mozambique kanye neBotswana njengoba kuqala unyaka. Iphathimandla ngokubambisana namaphoyisa kanye nombutho wamasosha sisebenza ngokubambisana ukugwema ukungena kwabo kufika ngokunemthetho la eNingizimu Afrika. As we speak now, we can confirm that we have set up 4 areas of processing where we are going to be processing the people as they are coming back into the country. We are going to be processing all of the people that will be using small vehicles in what we call the Manyika bypass on the other side, and we'll also be processing people that are on passenger vehicles like taxis and buses, and that is going to be here in the main building. And of course, we continue to process the trucks on the other side, as well as the actual processing that will be happening inside the port itself. Njengoba seyangomtsha wendoda amaholide asehlobo amabhisha amaningi esifundazweni Eastern Cape behanjelwe izinkumbi zabantu abebezoyijabulisa bahleka bodwa abanikazi bamabhizinisi endaweni njengoba benze enhle imali le. Elixesha leziyunguma litsale onoholide abaninzi libazisa kumanxweme asegqeberha amashishini amaninzi kulenginqi athi elixesha leholide kulapho enza khona ingeniso elibonakalayo. Seen quite a big upswing in terms of families. Nelson Mandela Bay being the most magnificent destination for families with its beaches, with all its outdoor spaces and so much adventure activities on offer. Amagosa ezokhenketho athi ukuthandwa kwesixeko akupheleli nje kumanxweme akhoyo kodwa nakukwaziwa kwaso njengendawo eyamkelayo kunye nefikelelayo ngamaxabiso. I think we nature's favorite. We have such an abundance of different nature in our areas. So we've got to work towards that as a team, the tourism industry and everything, so that people go, Nelson Mandela Bay, they've got that. Elixesha leziyunguma likwandise ingeniso kwabo abaziqhubela amashishini abucala angaselwandle. Lapha ngisebenze ngonyaka wesithathu wesithathu nakwemhlanje lalo ngiqala ukusebenza bana la isebenzile futhi imali le iminyaka ngeminye sengathi lisenza kancane. Masipala umbhaxa waseNelson Mandela Bay uthi liyaqhuba iphulo lokuphuhlisa icandelo lezokhenketho kulommandla ngenzame zokubuyisa isidima njengesixeko esaziwa njengesona esinobubele kwiindaba ze-SABC. Ndingusisipho Ncumbe eGqeberha. Asikubungile sikwamukele uma ngabe usanda kungena odabeni phambili imbukeli besibike ukuthi umphakathi wakwaDweshula ngaphansi komasipala umzumbe eduze kwaSociety KwaZulu-Natal ukhathazekile ngemva kwesihlakalo esewushiye ubambo ngezansi ngesikhathi kudutshulwa amalungu omndeni wakwaCele adutshulwe ngolwesithathu. Amaphoyisa athi amadoda amane agasele kwaCele ezofuna ngodli imali asedubule bulala umama wekhaya indodana kanye namadodakazi akhe amabili. Mbukela sikwamukele uma ngosanda kungena sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo uma nje siqeda ukuyisakaza. Zikhahlanyezwe isiqhotho ingxenye ezithile zesifundazwe eMpumalanga imize engaphezulu kwekhulu icekeleke phansi kanti umasipala wesifunda eHlanzeni usahlolisisa umonakalo wenziwe isimo sezulu esingesihle. Sepinari Mpumalanga ziwuqala ngahlunya ngemva kwesiqhotho esicekele phansi imizi kanye nempahla kulomndeni mkhulu kakhulu umonakalo wenzekile njengoba kuphepha kuphahlwa lwendlu. Ngaboti 31 December ngabo 12 ebusuku. So ebusuku ngisebele ucale moya ukhanise ubuya moya uthatha lamathayera ngala ka right uyisa ngale ka left yongenzawo njengala ngase dining room ngala ngase camera ntwama camera lapha la khona nalenye ikamera. Omunye umuzi ucekele phansi ngesikhathi kuwela phezulu kwawo itshe elikhulu. Angikhoni kwendani manje ngale mandina ngaphakathi angilali nje vele ebusuku bonke ebusuku solo ngetwa nje futhi. Umfundi eHlanzeni uhlola umonakalo odalekile.
Who said that the hailstorm that has visited us yesterday, it has caused a lot of damages to many households. We are at Pinar now in Mbombela. We are still having to find out what's happening in other municipalities. Kusenjalo kubuye obunye umonakalo eHighveld obangelwe isimo sezulu esisihle. Ungqongqoshe zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uvela inkosini Hlabiso uthi uhulumeni uzothatha inyathelo ezinqala ukuqinisekisa zokuphepha ezikoleni ezehlukene okusokwa kuzona. Lokhu kulandela ukushona kwabasokwa ababalelwe 40 nomuva bebeyosokwa esifundazweni Eastern Cape. Kushoneke abakhwetha abangama-22, Free State abayi-15 kanti eGauteng kwashona abasokwa 3 kanti oyedwa ushonele esifundazweni iWestern Cape. Bangaphaya kwe-31,000 abakhwetha abaye bangena kwexesha lolwaluko lwehlobo, ukanti abanye baye baphulukana nobomi ngenxa yezizathu ezahlukeneyo. Ezi zizathu ziquka ungabikho kwamanzi emzimbeni, ukugula kwaye nokungahoywa ingakumbi emabhomeni angekho semthethweni. Kulindeleke ukuba kuqiniswe imithetho kwilixa elizayo. Measures include compulsory training and registration of traditional surgeons and enforcement of parental accountability. From winter 2026, parents must sign legal consent forms confirming initiates are at least 16 years old, with false declaration treated as a criminal offense. Iinkokheli zemveli zifuna ukhawulezelwe umba wabo bathe babanjwa bangawuthobeliyo umthetho. Uyabona ke kukho ingxaki ke yobana abantu bethi besikade siqhuba ngolhlobo sinabantu abolusayo bengenawo lamaphepha bekwazi ukwalusa ngelishwa msasazi umthetho womZantsi Afrika ngumthetho. Ukufundiswa kwabantu ngokubaluleka kwengcibi ezisemthethweni kusengundoqo ngoba abanye abazali basathethelela abo bolusa bengekho semthethweni. Ayikho lonto apha lo mntana ubahoyile abantu bakhe nemoto zifike zimlayishe unabantwana abadala abahoyileyo behoye abakhwetha ayikho lonto. NdinguNomzwanele Mngoma kwindaba ze-SABC eMpuma Koloni. Amalungu enhlangano yabalimi kulila senxuse uhulumeni ukuba asungule ithimba lamaphoyisa elizophenya ngokusocongwa kwabalimi kanye namacala okwebiwa kwemfuyo. Lesicelo senziwe enkonzweni esikhumbuzo sikaMbongeni Sikhakhane obusihlalo weAfasa odutshulwe wabulawa eplazini lakhe eSweetwaters eMgungundlovu KwaZulu-Natal ngesonto eledlule. Izihlobo umndeni kanye nabangani zibuthane ndawonye enkonzweni yesikhumbuzo sikaMbongeni Sikhakhane obengusihlalo wenhlangano yabalimi kuleli. Unobhala jikelele walenhlangano yabalimi uthi abalimi bakhathazeke kakhulu ngokuphepha kwabo kanti unxusa uhulumeni ukuba bahlinzeke ngonogada. We are not sure what's going to happen with Sikhakhane's case. We are very scared about that. That is why we are asking that the SAPS, we need to get the special investigators that are going to investigate the case of Mr. Sikhakhane. Umndeni kanye nabangani bathe baqemeke olungeqiwa ntwala ngokwedlula emhlabeni kukaSikhakhane. Kunzima kakhulu kuthina kusiwumndeni ngoba lesehle sehlakele sisimangazile kakhulu nokuthi into esiphethe kabuhlungu kakhulu asazi imbangela yokubulawa kwakhe ukuthi yini ubenzeni azabulawa. We are deeply saddened and we are crippled basically as friends and people who were very close to him. This thing happened during a very joyous moment where we saw everything that he did blossoming. So basically we are shattered by the departure of our chairperson and a friend, Ubaba Sikhakhane. AbakwaSidlodlo bathi luyaqhubeka uphenyo lwabo ngokusocongwa kukaSikhakhane futhi banxusa noma ngabe ubani onolwazi ukuthi awuhlabe awulawule njengoba belandela umkhondo. Imbongeni mhlahlo simo sezulu yalandela.
ake nabakaqamla nkomo kwasilahlekile zakufa umdlebe kwaSoshangane ezinye isemkhumbane ezinye isematikulu kuqala besikuphathele zona sibonga kakhulu ngokuthi uhlale njalo uyingxenye yohlelo lwendaba lezi siyisakaza nesizulu nakulonyaka sizoqhubeka nje nokubambisana siphathane kahle usale kahle